Wewe. Hayibo. Wenzi. Uma ukhuluma nawe nje. Yini manje kwenza? Cha love. Wenza amapha sports le time? Nani? Hawu. Ngoba ilist ngibonile nje beziningi izinto ebezelapha. So many I'm not interested in. Esikoleni ke. Kuhamba kanjani? Bengithi ngizwile ngikhuluma noma baba. Sengisho ke izifundo. Isiphi isifundo esikumise kanzima? I've never struggled, but thanks for asking. Sanibonani nonke. Yebo. Madam, I'm love to talk to you, please. Madam, ngiyaxolisa nami bengathanda ukuthi ngiyenze kanjena lento during everybody. Kodwa ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi ingubo kaWenzeni le madam. Yeah, iyona yathengwa yimina. So, Yes, madam. Usibongile ke lapha na dotted ukuthi hayi cha le ngubo ayimfanele uWenzeni wabona ukuthi usisi ayithatha yenze yakhe. Sibongile wasala. Mina madam yazi understand ukuthi awuzwani kangakanani nezinto zamasela nontshontsha ingakho ngithe angimreport uSibongile ngoba le ngubo le ngiyithole ezimpahleni zakhe. Ifunani ngoba kawewe esikhomeni sakho? Leyo ngubo isempahleni zaSibongile ngoba nakho ngikuyini. Bengasangilingani. Oh. Hawu kwenza njani? Bengigazi bengasangilingani. Funa ngenze njani? Okay. Waziwenza into enhle hoyi. Yeah. Kodwa ke yazi nengekho right. Ukuthi uhambe ubheke izinto zabantu. Vele ubufuna nje entweni zaSibongile uzithola le nkulu. That's awesome. Tusini.